Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphasela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-29 April. Namhlanje-ke guys uZethu uhambile wayotshela abazali bakhe ukuthi uyahamba manje uyokotiza laphaya koGubheka. Guys, ubengabancengi, ubengabaceli, ubebatshela nje ukuthi uyahamba. Usho kahle ukuthi hhayi mani nobaba bengicela ukukhuluma nani. Uyazi phela uSifiso uke wangicela phela ukuthi ngihambe ngiyokotiza laphaya koGubheka. Wazama ukunqaba unina, wathi hawu ngokushesha kangaka Zethu. Wathi hhayi makufanele phela ngiye khona, ngithi usevelile phela uSifiso la ekhaya. Manje kumele nami-ke ngikwazi ukuthi ngiyojwayela phela umndeni wakhona, yabo, ngoba vele kufana nokuthi manje sesiwumndeni, yabo. Bengithi nje angihambe. Wathi hhayi bo Zethu, khumbule phela ukuthi kukhona uNdlunkulu laphaya, uMaNkwanyana. Wathi ngiyakwazi lokho ma. Wathi mntanami, uze uyiphathe kahle la uyakhona, ufike uthobeke, uhloniphe. Wathi khululeka ma, ngizohlonipha yeyi into ongakaze uyibone, akhathazeki. Futhi-ke noMaNkwanyana angithi uyena ongiphe iy'busiso. Wathi kona uyazi nje ukuthi uyeza. Wathi ngine-sure umtshelile uSifiso ukuthi ngizofika. Hayi bo guys, Zethu confident ngampela-ke guys. uMaNkwanyana ubethathi nje bandla uyayingcokolela nomndeni wakhe-ke. Hhayi nangu uSifiso uyamteketisa. Wenkwanyo, wenkwanyo, hayi bo, uMaNkwanyana usewunkwanyo. Ngikulethela impahla yakho la. Wathi hayi bo, isitofu sami, usuthenga isitofu sami. Bethi uvusa amehlo, isitofu yini? uZethu guys, ney'nkulu iy'nkukhwama lezi. Umane nje uMaNkwanyana wayihlekisa ubala, kubonakala nje ukuthi uyafutheka intukuthelo. Wathi ya, sengifikile-ke, nangu uZethu le ekhaya uzokotiza impela, nangu umakoti wena. Hhayi bahleka kovusi-ke bandla, kodwa uNomalanga yena bekade nje ejabhile. Wathi ngithi angilethe uZethu la khona uzomfundisa phela ukuthi le ekhaya kugqokwa kanjani. Yabona le y'ngubo ey'nomqhawe emaceleni, nekhanda leli, hhayi cha, akuhambisani nathi lokho. Ngimfundise ukuthi kuyashuqulwa le ekhaya, umfake nengubo ey'tshali. Ya, kuzomele futhi uma usuyay'tolo ungitshele khona ngizokuphathisa amaduku amathathu a-extra. Kumele ashuqule phela manje usisi. Ya, wathi uyakhala umpendulo, hhayi ethi uMagomede uyakuyena. Wathi wahlala phansi, nangu umuntu enginilethela yena mina, ngilethela uZethu. Ungamnaki undodana, ngizomnaka mina. Uzonakwa yimina undodana, mina nakani lo. Nangu usisi wakho wena uMaNkwanyana, nangu usisi wakho. Hayi bo, kwashintsha ukudla epletini kuSifiso manje. Ukuncenga konke lokhu ayikuncenga efuna kube khona unkosikazi wesibili akusekho. Sefikile phela, siyamkhombisa kuMaNkwanyana manje ukuthi kahle kahle beyifunela uZethu yena, benganandaba naye all along. Guys, umane nje uMaNkwanyana wamlinda kahle, wangena ekamereni uSifiso. Wayakuyena, wathi yini le uyenzayo? Wathi sengenzeni manje? Wathi umlethelani uZethu la ungangitshelanga? Uyaqhubeka nokuyenza lento leyo ukuthi wenze izinto le ekhaya ungavazi ungitshele mina. Uqale ngokuthatha imali yethu esitokofela, imali yethu ama-savings wayinika abantu bakho Dlungwane, manje usulethe uZethu ungangitshelanga futhi. Wathi hey uMaNkwanyana, phela ukhumbule sibathathu manje, so angeke ngiloke njalo mekukhona into engifuna ukuyenza ngilo ngidlulisela umlayezo kuwena, yabo. Kwesinye isikhathi ngizokhuluma noZethu kuphela. Hayi bo guys, uSifiso wathi wena amukela usisi wakho, usisi wakho loya mphathe kahle, yezwa. Waqeda wamcabuza la esihlathini, kubonakala nje ukuthi uyambhuqa. Wathi ngikuthanda, uyezwa, kubonakala nje ukuthi uyambhuqa guys. uMaNkwanyana wathi uthumele intukuthelo, kodwa bezokwenzani lutho guys. Akupheli-ke lapho, uZethu-ke wahamba-ke waya eklinikhi, okuhambeni eklinikhi eyosebenza. Kanti usebenza nje ugqoke ingubo phela le yabo yobumakoti, waze wambatha ngetshali ngaphezulu, faka iduku girl. Kunzima e-ofisini, uthi uyathayipha ingubo yamsinda, kuyabonakala nje ukuthi ugirl hhayi udonsa kanzima. Umngani wakhe kuMaNgcobo ufikele ezomvakashela eklinikhi, hhayi wamane wahleka. Wathi ngicela ukuzokhuluma bandla nodokotela uHlungwane, ngoba lo ola ayi angimboni kahle, ngathi akusiyena. Wahleka uZethu. Wathi ngampela mngani wena lo. Wathi heyi alisashisi leli tshali, alisangisindi, angisancinzelwa kanje. Wathi hhayi mngani, khethile. Ya, kuzomele ubekezile, kanti kuyakufanela-ke lokhu kugqoka okugqokile. Kanti kuzothi kusanjalo nje kungena uMatron, omane nje wambuka wanyanya uZethu. Wathi sengiyabona ukuthi yingani nihleze ninamathelene kanje nabangani nina, nihlobene ngento eyodwa. Kanti lento le ekuthiwa i-loyalty aniyazi nina umthetho wenu. Wena Zethu akugqoka kanje,
iseklinikhi la, akugqokwa kanje eklinikhi. Musa kuloku ufika la ugqokele ingubo enkulu eyitshalo elikhulu elingaka engathi mina ngumankwanyana ngqubuzana ney'phongo nomankwanyana. Kahle kahle vele iyona into ey'buyifuna le ukuthi uloke uphushana ney'phongo nomankwanyana nibanga indoda eyodwa. uSifiso mawula kugqokile ebukhoti, hhayi lento eyigqokile, waqeda waphuma wahamba. Guys, kubi, akekho umuntu o-happy ngozethu njengamanje. Like bekade eyi-role model e-right, esawudokotela nje kuphela, kodwa yabo njengoba esefake ne-title yokuba uMrs Gubheka, abantu guys sebembheka ngelinye ilihlo elingafani nakuqala. uMetroni-ke guys singathi akumhambeli kahle ngoba uthe nje esazizwa umzwangedwa wokulahlekelwa-ke indodakazi yakhe uNeli. Hhayi, kanti kuney'gebengu ey'planayo ukuzomgqekezela, seziyazi nanokuthi uhlala yedwa. Ebusuku nje zifikile, zavula kahle isicabha, zathatha yonke into ebalulekile. Zize zantshontsha ngisho i-aphula guys, zaliluma khona endlini yakhe uMetroni. Kudelela-ke ukuphindaphindiwe ukuthi umuntu angasuka le kube antshontshe ngisho i-aphula. Imagine. Guys, uthi-ke mhla evula amehlo-ke abona impela ukuthi sekukhala ibhungezi endlini, iy'mpahla zakhe zonke sey'mane nje zantshontshwa kanjalo nje. And okuwesi kunako konke-ke uzomana athi-ke ilabantu abaphuza laphaya ethaveni kaShwabi, ngoba vele akamthandisisi kahle uShwabi, uyamblame kakhulu ngokulahleka emhlabeni.